Sibingelele ngaso lesikhathi njengemithombo nemida. Bekade kunomcimbi omuhle kakhulu ngempelasonto wezintombi zentethelelo ezweni laseGoli noma sithi eGoli, ethempelini noma sithi ehholo, ethempelini elibizwa ngokuthi iSandanezwe. Umcimbi ubukade useSandanezwe khona ehholo. Sizothatha sikubeke from umcimbi uqala kuze kube sekupheleni kwabo inkulumo. Nangempela Entresi musuku ungena ubukade uze kuyona imithini yezintombi zentethelelo kade laphana eSandanezwe. Lapho sebelungisa ngaphandle kwezizwe. Uyazi-ke imbokodo-ke sijabule-ke masijabule imbokodo ishutha ifaka amathekhi ijabule into ongayazi bafuna ukushutha nomunye yinhle into ebekade ilapha. Kwavela umkhokheli kwathuka wonke umuntu kuvela umkhokheli bemjabulela ngoba beshutha bebengamlindele ukuthi uma umkhokheli uzovela. Sagcina simcelile ukuthi ezeke. Labe sebemfaka ithekhi yakhe isifikile-ke sekushuthwa ingqothuvi isifikile ngempela. Lapha eSandanezwe iy'ngane zakhe zimjabulela umama umkhokheli ngokubona ziveza amathekhi nje. Lana njengoba ubukade ubona mbukeli besikade sesicela amazwi noma inkulumo nje umama umkhokheli angayithula noma angayikhuluma. Sathi ukumtshontsha kancane sicela i-interview kunaye. Odade bethu izibona osingabo izintombi zentethelelo besikade zimsekile-ke umama umkhokheli sicela i-interview kuyena. Bagqokile bahle bafake ukhala wabo omuhle kakhulu kade kuyi-theme yosuku ingqothovu senze i-interview nazo. Ukhumbula ukuthi nangeviki leliya eliphelile isabatha eledlule leli bebekade bemhambisela izipho umama umkhokheli kwi-birthday yakhe nge-14. Kuvalwa futhi no-14 bembonga bemjabulela njalo njalo. Nathi saba ne-interview naye bonga ethi hawu ingqothovu le. Lana bese sesidlulisa amazwi esho ukuthi kwenziwa kanjani la ekhaya eSandanezwe, izintombi zentethelelo zinjani. Siyabingelela mama, namhlanje usuku selize lafika. Amazwi ongawadlulisa ma ukusi-welcome-a njalo njalo nokuthi sikuphi mkhokheli ma. Amen bangcwele. Amen. Ngiyayibingelela iy'ntombi zentethelelo. Amen. Ngiyayibingelela intethelelo yaseSandanezwe. Amen. Namhla sila eholweni laseSandanezwe. Amen. Izintombi zentethelelo. Amen. Ngithi-ke zonke iy'ntombi esezikhona njengamanje nezisey'ndleleni siyazemukela lapha phakathi kwale ndawo. Amen. Ziseholweni lonyazi-ke la eSandanezwe. Sabemukela-ke bonke sebekhona nabasendleleni sibalindile siyabemukela. Kuhle namhlanje la ekhaya kusindwe ngobethole bangcwele. Sizokwenza into ezinjani? Ezinhle. Ezobani? Ezonyasi. Amen. Amen. Kukhona into eyimfihlo ngomkhokheli abantu abangayazi. Umkhokheli unogazi futhi akanayo lento ukuthi mina ngumkhokheli angihleki nabantu, anginayo lento yokuthi mina ngumkhokheli angishuthi nabantu. Ngoba ubuka nje bamjabulela bamthokozele kumnandi amabhayi nathi siyashutha. Uthando umkhokheli abambonise lona. Inkulumo yakhona nje ifaka ezweni. Sasuka ngaphandle uma ungena ngaphakathi nje bekade kunamathekhi akhona okwenza ukuthi ngaphakathi kuhleleke. Umuntu obekade ngaphakathi bekade ebonakala ngethekhi nje ngoba ubona bejabule abantu. Sakhuluma-ke naye usisi olaphana reception noma uma ungena kumathekhi la ufike uqondane naye khona akubheke ukuthi ukhona yini phansi ubhaliwe. Naku sixhumana naye noma sikhuluma naye zizwele siba ne-interview naye echaza ukuthi njengoba ehleli laphana nje uma yena ubekelweni laphana owakhe umsebenzi uthini njengoba ebekiwe laphana. Saba nengxoxo naye
wachaza nje kabanzi ngoba uma kade ungena ubungena nge-tag, ubheke igama lakho ukuthi likhona yini, njalo njalo. Zizwele nayinkulumo sikhuluma Sakubingelela ngaso ngayo. lesikhathi njengeMthombeni Media. Manje sinobaba mama sawubona. Sawubona. Kunjani mawami? Ngiyaphila kunjani? Siyaphila. Sichazele sikuphi kukuhle kangaka kwenziwani? Silana ehholweni lethu lesisanda nezwe siyinto zentethelelo. Sinomcimbi wethu. Sizokwazana nje kangcono. Siyabantwana basisanda nezwe siyinto zentethelelo. Nomcimbi wethu sobungaza usuku nje namhlanje. Thina nje basihleli lana edeskini sizokwamukela abantu abangenayo. Siyabamukela then sibafaka amathekhi. Siyabarejista bayangena ngaphakathi. Wonke umuntu bamukelekile ukuthi angene ngaphakathi. Alright mama, ungathini mhlawumbe kumuntu osendleleni ongakafiki ukuthi agcine efinyelelile emcimbini? Kumuntu ongakafiki osendleleni ngithi kucela ukuthi enze sure ukuthi uyafika nakanjani angalenzi iphutha, afike ngesikhathi ukuze kungabikho nobodwa kumphuthayo. Kulobo mnandi okuzobe bukhona ilanga lonke lanamhlanje. Kuzobe kukuhle kudelile. Sibe sibungaza nje sisazana kangcono siyabantwana bala ekhaya sisanda nezwe. Siyabonga mama ngesikhathi sakho, siyabonga. Hhayi, masisuka kudade sesibe ne-interview, ila obunywa khona iy'tebhiso. Uya ngaphakathi-ke esigamekweni kwivenu yomcimbi. Lapho kade kunobuhle khona obumangazayo, ukhala amabhelundi monyuka isitebhiso, creative izitombi zentethelelo. Angiyazi mina lento, yinhle lento. Uma ungena phakathi, bathola umama Lesikhathi bephutha njengeMthombeni Media. amabhaluni. Mama sikubingelele sikwamukele. Namhlanje sikhuluma nomabani sikuphi ma? Namhlanje sikhuluma nomama Masuku sisesanda nezwe eGoli. Sikhetha abaphathi bentombi zentethelelo. Yebo. Siyintombi zentethelelo, sinomsebenzi omningi esiwenzayo. Yebo ma. Njengengane zonyazi. Amen. Njengamanje nje sibhekane nokwakha amathoyilethi. Amen. Amathoyilethi umuzi kababa osethemba lethu. Yebo. Themba lethu ligugu lethu. Ithemba lethu umuzi wethu. Kuthe umama sengiqeda kum-interview wesasho kamnandi ukuthi ithemba lethu igugu lethu. Ngathi vumbu, ngasithela komunye futhi usisi, ngathi angisamdedeli, sacela i-interview, usichazele futhi kabanzi. Size ngani njengoba sila, siyabona kuhle ngemuva, nilungisile. Sichazele, ungathini kumuntu ongekho sathi ukuba interview naye futhi ngokunjalo ngobani? Bekuwusuku lwabo izitombi zentethelelo. Kumele ubathole lonke ithuba abebethanda ukuthi balithole, bakhulume bonke befisa ukukukhuluma ngoba ithuba lama-interviews kusuke kuyilona okumele ulithathe ulisebenzise. Ngoba sekunebhizi, uthola ukuthi ama-interview suke seya mhlampe kubagcotshwa. Nangusisi sizwele futhi. Sakubingelela siphinde sakwamukela kuMthombeni Media. Namhlanje sikuphi sikhuluma nobani ma? Ngibingelela abangcwele okhuluma noNozuko kaMkamfu osabathola esanda nezwe. Namhlanje ubumbano bentethelelo i-annual general meeting yaka-2026. Sokhetha ubuholo obusha, sibe nomgidi, kube kuningi nje esiku-celebrate-ayo nje nokwazana siyintethelelo esanda nezwe. So nje abangekho sicela baze, abangeke bafike bafethu niphuthele seniyosibona-ke kuma-social media. Ubumnandi nizobe niphuthelwe lapha ekhaya, abazayo izani ngobuningi tethelelo esanda nezwe nimenyiwe wozani. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Nami ngiyabonga. Amen. Amen. Bantwana benkosi, emva kwe-interview sibe sesidedela lonke uhlelo luhambe ngendlela yalo. Ububona la bantu bebengena noma sithi bebengena nje umama okuhlahlwana kwabo intethelelo. Sizocela ukuyiyekela ividiyo kusuka manje la intethelelo bisashisisa igazi. Omama umkhokheli bazovela nabo abakhokheli, umshumayeli bengakafiki. Makusuka lapho kuyiwa kuvuka nathi, wenza umthandazo kavuka nathi, umthandazo. Uma kusuka lapho zinkulumo ezehlukahlukene ozothola eqhamuka kubakhokheli, iy'nkulumo ezehlukahlukene ozothola evela kumshumayeli, ezenkulumo ezehlukahlukene ezehlukahlukene nje iy'nkulumo uzothola. Sithi asiyidedele, ubukele, uyithokozele. Ungakhohlwa ukuciphiza u-subscribe, siMthombeni Media.
ehlelweni ngihamba nopartner wami uNomsamabizela ucela usuku basis uzoyi-introduce. Sanibonani bangcwele benkosi abahle. Lo ngaphambi noMsamabizela. Sanibonani bangcwele abahle. Bafana benkosi lo ngaphambi noMsamabizela uceliwe eBekville. Ngingumntwana waseSandanezwe. Egoli ngiphethwe umama ngikhokhele. Ngiphethe ubaba uMshumayeli. Siyabingelela bonke bethu abahle. Siyabingelela abantu bethu abahle. Abodadewethu abahle. Udadewethu wonke la. Udadewethu la. Wonke la. Ngiyakhetha inkosi yethu enkulu yasebuhleni ngazezolo. Igama lami nguSihle Mabahlongwane, ekhaya kuseMaritzburg. Ngizobingelela ngokukhethekile uMshumayeli, ngibingelele abakhokheli, ngibingelele nobaba abakhona bathe bazosinqonga kulo mcimbi wethu, ngibingelele nomama abakhona phakathi kwethu. Ngizocela nje njengoba kade beseshilo ukuthi ngiphe umhlahlandlela walo mcimbi esithe sawuhlomboza siyintethelelo. Ukuqala ukubona isidingo somcimbi lo esihlangene ngawo namhlanje bakumshumayeli, sasibona ubuningi bentethelelo ethempelini kodwa singazani. Ukuze kuthothi noma kuyamenyezelwa lapha phambili uvela isifo asazi. Sola ukuthi siyathanda ukusebenza ethemba lethu kodwa asazi ukuthi sizohlangana kanjani. Ushembe waze walenza icebo lokuthi ke kufike la khona sicabanga khona ukuthi ke senze lo mcimbi. Mabese ucabanga lo mcimbi saya kumama wethu umkhokheli ukumbikela ngathi masi nesifiso esikanje. Hayi uma wethu ngempela ke wabona kuwumbono omuhle njengenjwayelo ke uma wethu kwasisupport. Umhlangano namhlanje sihamba ngomgomo othi one heart one love, sinhliziyo enye sothando lunye, okuyintshumayelo leyo ehleze ishunyayelwa kakhulu inkosi yethu uNyazilezulu ukuthi ke sithandane sizoza ubumbano la mshumayeli namhlanje siyintoze lethana laseSandanezwe. Sibanqabele kakhulu uzoqala khona sicela ukuthi ngalolu suku nangalesi esiphiwe sona ushembe ahlale ukuthi esithunywe khona sikwenze engabikho umuntu ozobeka kepha senze lokhu esithunywe khona siholwa yini kubo bonke. Njengamanje ngizocela ukusukumisa ikomiti endala elasesimba lethu lizochazela ukuthi imisebenzi ade bayenza ethimba lethu ihamba kahlani, anjani amaprojekthi abawenzile aphumelela, mangaki amaprojekthi abawenzile angakaphumeleli, bese iyabhaleka bese sinesikhumulo
Leti bathintu leti bathintu yazi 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 leti siphinde futhi sithathe nokunye amanye lawa laphaya phezulu ukuthi konke izakhiwo ngoba kubakhande kwelo kwesikhalele njalo kulesasakhiwo samahhotela ukuthi asisihle kahle siyafisa ukuthi sifane nazo zonke ezinye izindlu ezibabazwayo zakhona lapha ethemba lethu kwaphinde futhi-ke kwaphela siyazi lethelele ukuthi umsebenzi wamahhotela isibusiso sakhona sasiphiwa inkosi yethu singakasenzi ukususenza sihlahle uphiwa isibusiso umsebenzi ungakawenzi sekusithina ukuthi ngempela ukuthi leso sibusiso siyasimemeza ukuthi sifike nokuthi sisebenze nalaphaya kobaba awekho amahhotela umsebenzi lo engicabanga ukuthi asikwazi ukuthi siubalekele ngoba njengoba ngisho ukuthi-ke saphiwa isibusiso Kumele ukumela ikomiti elisha akokeli. Siyabonga ikomiti elisha ethemba lethu. Siyabonga ikomiti elisha ethemba lethu. Nilifikayo elehebasini siyajabula maselikhona siyethemba ukuthi sizosebenzisana ethemba lethu neza nje yoni ngiyethemba ukuthi sizosebenzisana ethemba lethu ngiyethemba ukuthi sizosebenzisana ethemba lethu Ngoba
ngaphambi kokuba ngikhulume ngicela usibani wayesekuqeda isicelo uzositshela ngoJulayi sibuye simtshele amen wayesethi thina abasethemba lethu ucela sisonke wabhala ubale ukuthi ngokhona tubaza ngingakhohle simana bafuna Oh, happy. Baba wethu. Sifikelele ngaso lesikhathi baba, sikuphi kwenzakalani ngaso lesikhathi? Yebo siyaphila baba. Sisethempelini laseSandamezwe thempeli. Manje siseholweni lakhona. Yebo, sibonile ukuthi bekade kunomcimbi. Mhlawumbe amazwi odlulisa ukubabongela izitombi zentethelelo nezinhlelo bekade zikhona nje osukwini bekade kukhona kwenzeka ngaphakathi. Siyabonga baba. Cha. Usuku namhlanje libe luhle kakhulu, libe likhulu futhi kakhulu. Izintombi zentethelelo bezinomcimbi omkhulu la okubumbana kwazo. Sasesicela ukuthi abaphathi bazo babe khona. Ngase ngiyacelakala-ke nami njengomuntu osebenza nazo emahhotela emzini wasethemba lethu. Siyabonga kakhulu konke kube impumelelo. Akukho esikusolile. Siyabonga kakhulu baba ngesikhathi sakhe lakho lokugcina ongadlulisa ukubafisela kona okuhle kuya phambili. Siyabonga baba. Cha, engingabafisela khona ukuthi uNkulunkulu abaphe amandla sisebenze siqhubeke emzini wasethemba lethu kusekuningi okusashoda khona sikwenzile ngonyaka odlule basebenzile kakhulu amahhotela kodwa waphelile kuyacelakala futhi ukuthi-ke siphinde siqhubeke nawo sibeze befikela abaqedela khona ngicela uNkulunkulu abaphe amandla amen. Siyabonga kakhulu baba. Siyabonga. Amen. Sikubingelele ngaso mama njengemthobeni media sila eSandamezwe cela sichazele mama uthi njengoba umcimbi obukade ukhona ngaphakathi uhambe kanjani mama ongawadlulisa nje. Mina ngumama uMamsibi wakwaMthiyane waseDwaleni Temple eMzimhlophe. Amen.
Ncese mama, umcimbi wanamhlanje uwubona uhamba kanjani? Amazwi ongawadlulisa mhlawumpe ukubabongela ngoba ububonile konke kwenzeka ngaphakathi. Heyi, ngiyambongela umkhokheli uMaMncwangu, iy'ngane zala ekhaya, iy'ngane ey'hloniphayo, iy'ngane ezinothando, iy'ngane nje ezime eqinisweni ukuthi yonke into abayenzayo kufanele bedlule kumkhokheli wabo. Umcimbi wala ekhaya uhambe kahle kakhulu, bantwana bakaNkulunkulu, akubatshazwa kubatshazwa. Iy'ngane zenze into enhle kakhulu, zenza kahle, zakhethana kahle nomkhokheli wazo, zange zimshiye umkhokheli wazo ngaphandle. Siyakubonga lokho. Namhlanje siyazi ukuthi iy'ntombi zentethelelo zikhona ethemba lethu, sithembe zona nathi. Kuhambe kahle kakhulu mntanami. Siyabonga kakhulu ma. Elakho lokugcina ongadlulisa nje njengomama umkhokheli kwizitombi zentethelelo kunoma ngawubani mhlampe obukele ofisayo nje naye. Cha, ngani yami, ey'ntombi zentethelelo ngathi halala, ngathi ayibambane, zibambane ngeqiniso, kodwa zingakhohlwa ukuba nenhlonipho, ngoba inhlonipho idala uthando. Zithande uNkulunkulu wasebuhleni, uNyazi lwezulu, konke elikwenzayo zazi ukuthi zenzele unkosikazi, ngoba unkosikazi hleze zibusisa zithi cela ukuthi ufezeke amaphupho azo. Ngibone kahle namhlanje ukuthi amaphupho azo ziyofezeka ngoba benzela uNyazi lwezulu. Amen, amen. Siyabonga ma ngesikhathi sakho. Amen. Amen. Amen.